as in fact ngangichaza nje ukuthi ukuboshwa komuntu it's not about ukuthi umuntu wenza icala waboshwa wangena ejele wadonsa isigwebo waseyaphuma kwase kuyaphela. Kunezinto eziningi ezenzakalayo around ukuboshwa komuntu. Ukuba sejele akusikho ukuthi ngempela uzozuphatha isibhamu uhamba usiqhumisa uhamba ubulala abantu ugwaza abantu. A gentleman can go to jail and save time, very long time. Ukuyejele kwethu kwaba into encane kwaqala kuyinto encane kangakanani. Bese kuqhamuka umshana wami uqhamuka angithi lezi insizwa ezayidlula la zayibheke ngasesitolo. Isitolo nje sikhulu emakhaya ukuthengwa kusona. Sekuqhamuka umshana ke esitolo uqhamuka uza ngapha egroundini uyakhala. Mayiqhamuka ekhala umshana hawu. Nanga umshana uyakhala bese eza kimi ke ngoba yimi phela ngimdala la. Laba base groundini bangangaye noma kukhona abangaphedluzwa kodwa nje yimi ngimdala mayenza nje ngimbuza yini kwenze njani ukhalelana. Hayi sathathwa ke sahamba ngeveli. Isilile sasikhalwa lapho sikhalwa ngomama wangathi kufa umuntu. Sikhalelwa nje ukuthi siyaboshwa. Isilile sasilapho. Nami ngingasatataze ngithi kodwa nasi mhlo. Yonke lento madoda yenziwa ukuthi nje angiyitholanga imoto. Yonke lento yenziwa ukuthi nje mina ngiyitholanga imoto in time ezongithatha ingihambise ekhweni. Ngoba mina kube ngaphuma ekhaya. Kwaqhamuka imoto ngaba yabona kwala kule channel yakho ngaba ngikho lapho. Nani songazi kanjani?